iyangilimaza lonto ngokunjalo noMasondo ngiyamfonela umthandeni uyazi ngiyamhlalisa mina phansi kwesihlahla cishe u2 hours ngimtshela hayi mfowethu ungasuki lapho kufanele ngiqale ngiperform ngoba wafika ngise stage vele abantu abezokunginaka bazonaka yena uyabo leyo nto mfowethu ifana ukuthi usukulahlwe isidalo nje makuvele kuqhamuka umuntu njengokhuzana uperformer noma njengomthandeni so ke lento ikimi ukuhlonipha izinga labo abakulo yebo khona basifica emculweni bayamavukane kimi kodwa bayela amavukane manje aseyamakhosi futhi ayibolwa nto leyo since wazi ukuthi emhlabeni imoto endala ishiwa ezintsha mfowethu hey bhuti amazwi aqine kanje yazi wavelwa ngiphatha kabi kabi yami hayi kufanele magode niphatheke kabi senadla mayogathi inteke iqiniso manje senibona athi inhlamba hayi ukuthi wesigwebo ungezwa ngikhuluma kanje akujwayelekile ukuzwa umuntu welinye iqembu encoma elinye iqembu lokho nje kuyiqiniso angeke uzwe inyanga incoma enye inyanga inyanga enye yazi ukuthi nginanga nje uzwane yobe khona la inyanga angeke nje umuzwe yoncoma ukhehlelezi ngiyaxolisa nje ukubiza amagama abantu into engenzeki so kuyathusa ukuthi kungaba neciko elikwazi ukuqhakambisa amanye amaciko libe lidala kiwo so lokho nje ngibona ngathi mfowethu kuwukukhula futhi ngiyafisa ukuvulele into zakho mfowethu lawo mazwi ngoba esuka enhlizweni yakho ngiwabona emakhulu mina kunjalo mfethu esabeka uMagolide Sigwebo mina khona amazwi angithintile mawuqala ubeka ukuthi ufuna ukugive up entweni yakho umculo usuke ungayiculeli usuke uphiwe amathonga yanibingelela Nkosi yami ebebengekho sisibingelela sisaqala umculo yonke indlela yokuphila nami umlungu ngamsebenza kancane ngizasebenzela abafowethu kushubile ngiyayiphilisa uyabona so manje sizokubhoka vele siyabhoka kwesinye isikhathi uma usafika ku social media usuke ungenayo indlela yokubeka sinilimazile vele uma sifika nathi sithathwa i-crowd sijabulela ama-like sibeke noma into inomqondo esiyibekayo siyibeke budlapha sisafika kwi-social media wena so uyagive up uyabona so ningagive up nigive upiswe yithi but uma nilalela lalelani ngokujula izinto ezisuke zishiwo abantu ko social media ukuthi no lena iyangakha yini ikupho kumele ngushintshe mawuthi umuntu nje ophethwe ihatred ungakunaka ungakufaka enhlizweni the more ukhula endimeni abantu bazokuthuka umuntu avela athi uyakunyanya nje ungamenzanga lutho akakwazi anibangi lutho nathi kuyenzeka uyi-influencer nje avela athi yazi mina ngiyamnyanya yazi angimpiwe so fanele lezo zinto uyilindele futhi ukuthi abantu ngeke bakuthande bonke vela usuku ukufa mina ngake ngakubhoka nje nami kakhulu ngafunda nami ngokuya kwendlela uthi hayi man ukuthathwa i-crowd social media fanele sibe nendlela yokuphila cause the time uzwisa omunye umuntu ubuhlungu amadlozi akhe akubhekile yena ngakuxolela adlule but amadlozi wakhe angakuxoleli uthole manje usunenkinga sowungena kuma-accident sofelwa abantwana sowuwelwa umuzi uyabona so sizofundisana nathi eceleni ukuthi no abaculi bethu asibaphathe kahle singabacwasi uma ngabe sisupporta asupporteni bonke abaculi bethu izwe lobuyiswa yithi abalandeli njengoba ngikhona mina ngiwulisi nanguMagolide ungibizile uyiblue uma sibambana thina ezabalandeli nani kuyosebenzeka kamnandi yebo Zwane wathinta indaba enkulu mfowethu yama-nation noma singekho ngayo kodwa nje mhlambe abantu abaningi kimi bayabukela ukuthi anginayo leyo nto leyo ukuthi kunomuntu engingahlali naye kodwa-ke asikho lapho usathinta nje le kabhuti uSigwebo kunengoma engike ngayibona bhuti uSigwebo mfowethu ngibonge nje ukusheshe uvele mangabe sikucela ungasho ukuthi yini siqale ngawe singaqali ngamavukane if sengiqhuba lolu hlelo lokupromote ama-artist kunengoma lapho mfowethu engiyibone ithanda ukutrenda cishe leya ngoma leya yiyo le ekhuluma ngoZuma futhi mhlambe sekuyingoma yesibili noma yesithathu ekhuluma ngoZuma leya ngoma ifike wavela mfowethu kiyo uwedwa ngathi mangiqhubeka ngathi noma kuthangi noma izolo ngabona futhi ususe studio usuvela nomfowethu uShenge
ngase ngiba nokudideka ukuthi mhlawumbe lezi ngoma zimbili noma sekwenzakalani noma ushenge ufisharisha wena uyakhipha angazi ubhuti mhlawumbe engasipha incazelo ngiyaxolisa nje bhuti ukuthi ngilanda indaba engale kodwa bengifisa ukuthola ukuthi mhlawumbe kwenzakalani lapha ngoba ingoma ike yavela engekho ushenge isiyavela kodwa futhi manje kunoshenge. No mfowethu lo mbuzo right Magolide ngoba vele baningi abadidekile mfethu akwena wedwa. Yeah. Lo mama kwala ekhaya uyena umuntu obhizi lento ka TikTok. So uthema ingena kwathola kunenkulumo ekhomba ukuthi nengoma ingayizwakala kangconywana mangingafaka ushenge. Shuthi mangabe ethola lokho umuntu ngempela engathi unginika amandla ukuthi ngilanda ushenge usaliwa. Ngifonele usaliwa wathi ibhuti ungwebani ngathi sho mfowethu wathi lengoma le isiphumile ngathi mina bengicanga uyikhipha ngoba ngangayihleleli ukuthi beyi-album but mfowethu ngisacela ulandushe inetwork yakho bhuti ngathi ususukile la kade uhleli khona phene ngoba abantu lapha kuma comment bayamdinga and nami ngiyeza ukuthi khona lapha angangena khona. So ke uma sengitshela umuntu usavunywe izinto uyangizwa mfowethu iyashaya inetwork kamfowethu inetwork yakho sentambo ngathi usunyakazile lapho umakoti akangakuphazamisi bhuti. Ngiyezwakala manje? Uyazwakala mfowethu. Mfowethu uyazwakala. No mfowethu bengithi ke mfowethu ugcine kuthola lama comment laphana ukuthi angilanda ushenge. Ngoba ushenge cishe uyazi nawe noma uyambona ukuthi ingoma enaye ngicabanga ngathi unyaka wakhe yabo. Yeah. Kuma feature ngoba into ethinto yena ngiyibona ngathi iyanyakaza kakhulu yabona. So ngase ngifonele usaliwa. Angani msangizwa yini? Kamnandi bhuti kamnandi. Yebo Magolide. Yeah bhuti uyazwakala bhuti. Usaliwa ke naye ngitshela ethi usaliwa mfowethu ucela ngifake ushenge makuthi akukabi late kule ngoma. So ke ikhona ukungikhuthazile lokho ngoba usaliwe iartist enamandla kulezi insuku elenza kahle futhi nasemakethe futhi umuntu engiyi role model yakhe. So ke ikhona ke ekungenza ukuthi ngisukumele phezulu ngempela ushenge ngimfune ngimthole mfowethu. Ngenhlahla futhi wangemukela lo mbhemu sasebenza mfowethu kahle. Ngiyabona ke abantu bebhala ukuthanda kwaboke ngaye bafowethu leyanto ingiphatha kabi ngoba leyanto isiqeda amandla sabaculi ngoba umuntu nomuntu ucula into eyumuzwa wakhe. Mawukuthi wena umuzwa wakhe uhambisana nawo dlula mfowethu kunokuthi umqeda amandla ngoba lowo muzwa loyo wena ongawufuni ukhona abantu obaphilisayo ngoba mfowethu ngeke sinenelise nonke mina nje mfowethu ngoba ngicula nje umkami ejabule ethi ngicule kahle ngeke ebese mhlasimpe kusuke wena Magolide nawe uzongincoma uthi ngicule kahle ngokuthi sengingconywe umkami. Kunzima bafana bakithi emculweni uyabona mfowethu kwakhe into uyakha wedwa kodwa uyakhela abantu abayizinkulungwane ukuthi bejabule ebese futhi bona bezokuphoqa ilento futhi babulele abaqeda futhi abaculi. Yikho ubona abaculi becula into efanayo ngoba mungigxeka mina ukuthi umculo wami awuthandi ngizosuka ngiyocula njengomjolisi ngifike ngipimbe kakhulu kumjolisi ngoba umjolisi unephimbo mina nginalo kanti wena ungithuthe entweni engiphilisayo wangisentweni engingayazi le nto ibalimaze kakhulu abaculi. Ngiyacela nje bafowethu noma mufisa ukuthi ngakhe nje ngendlela eright mfowethu noma ufuna inamba yami ngunike ungigxeke ngingedwa mungigxeka kwabanye abantu kunabantu abazoyithola sebengigxeka okudlula wena kanti sebeyangilimaza ngoba bafowethu lapha emndenini sineyinkinga eziningi. Imndeni futhi ineyinkinga eziningi uzongigxeka wena kanti kunamalunga vele omndeni angangiphi support afisa ngishone phansi wona bese ngigxeka ngezinto engazi ukuthi vele zizomlimaza kakhulu kunalokho. Bafowethu sithole kanzima sabaculi uyabona nje silala kothula uma sithandi
ngiyafisa ukufana nabanye kodwa akwenzeki yikho ubona mfowethu sesihlale sithi kunabantu abathwele sesibuswa umona manje ukuthi ukuncoma asisenakho ngoba ngisho ngathi ngiyancoma uzothiwa ngiyancetheza mangigxeka kuzothiwa nginomona asisazazi sifane siphile empilweni kunzima amagolide mfowethu. Ya buti ngingakufakazela ngoba uyazi ngike ngaba nokudideka mina ngiyathanda nje futhi ukuthi into siyikhulume sivulelane ifuba ukuze izolapha nabanye abantu abasuke bekholelwa kuwe ngaleso sikhathi. Kuke kwaba nemicimbi la ebekhona kwaba ngisho ngoma kazwelonke ngokuhlukahlukana kwayo imicimbi kodwa awubonakalanga kuleyo mcimbi. So ngase ngiba nokudideka ukuthi njengeciko elidala futhi njengeciko elicula umaskandi kodwa futhi eliphinde libe yigoso nasey'ngomeni. Mhlambe isizathu bhuti ungakwazi ukuthi usiphe ukuthi into eyenza ukuthi ugcine ungabonakali kule micimbi esidlulile nakulena futhi engiyibone khona kuma-poster ubonakali. Angazi ubhuti engasipha mhlambe noma ingoba abahleli bemicimbi babukelela ukuthi base bebambole ukuthi ubhuti uyahoxa emculweni. Yabona magolide mfowethu, yabona mina mangizophathwa kabi ukuthi angikho kwingomeni kazolonke, angikho kwimpucuzeko, angikho kule micimbi yonke khona. Mina emculweni ngineminyaka mhlambe oka-19 lo ngiyimele. Uyabacabanga nomfithiseni Magubane obaba umfithiseni Magubane ocela zimnike obaphuze ekhemisi obamkuze emdaka. Okade wagcina ukubabona emcimbini. Mangathiwa mina ngiphethwe kabi ukuthi angikho kule mcimbi evele emva kwabo bona kushuthi bane pain engakanani kuneyami okushuthi mina mangiphethwe kabi ukuthi angikho kule mcimbini kodwa ngibe ngibabona oza ukuthi sisebenza ngendlela efanayo nabo umona lo mfowethu ngoba fanele sihlephulelane ngomuntu uyabheka leli qathe silibangayo manje lana emcimbini yomaskandi noma emculweni alisekho yabo mangabe uthole lo mcimbi emibili ngonyaka miningi mfowethu ngoba kunomuntu ona 5 years ecula ongaze qashwe ndawo uyabo nabo mayekisa mfowethu kade baqala ukucula abafana bala emthonjaneni kodwa akaze aqashwe emthonjaneni kodwa akaze asho ukuthi wayehlale kubiza usigwebo uyabona. So mfowethu mina ngibongela abafowethu laba abalitholayo ithuba ngoba kwesinye isikhathi ungagcina uzonda abantu kanti umsamo wakho nenkinga ngoba lento yomculo mfowethu umculo unesikhwele bhuti umculo ufuna ngathi umsamo wakho ungahlambuluka uma uzowenza uyabo ngoba mfowethu yabona nje mungabheka ingoma kaMroza eyahlukanisa unyaka eyayithi Sobulal Van Damme le ngoma ube yacula ngeke uhlukanisa unyaka ngoba umsamo wami uhlambulukile yabo. Mina nginazi ingoma mhlasimpe okube zacula omunye umuntu ezayizohlukanisa unyaka namanje nginazi ingoma mina engacula omunye umuntu aflasha imiliyoni kodwa umsamo mfowethu ungekho right ungagcina uxabana nabo bonke mfethu abantu ungagcina ukhanda ithimba uthi alithuka abahleli bemicimbi kanti inkinga ikuwe mfowethu umsamo umculo mfowethu ufuna ngathi umsamo wakho ungaclean nanokuthi ke enye into engiyitshele yona ukuthi ngoba ngekho emcimbini nje le yonke le engiyibonayo ikhona okusho ukuthi umnikazi walomculo akakwazanga ungifunela umsebenzi yabo ngoba phela umnikazi womculo lo kumele angifunele umsebenzi uyabona kubanikazi bemicimbi kubantu engifake kubantu uyabo ngoba nakho ngithi ngifone ngithi mina ngicela ukuzoyiveza emcimbini ngimngaka mfowethu akuzwakali kahle ngoba umhlelo omcimbi mangabe esengixhaphaza sengimlwise sevethi ngicelele ukuphoxeka lokho so nje mfowethu ba right laba bayoperforma mfowethu thina sodla lokho kudlekayo futhi ngoba sokukhona ogume nje uyasuthisa angiboni sizoba nenkinga.